South Africa nganibingelela ngenza ukuthi nganibingelela ngokukhulu kunithanda igama lami ngumduduzi ke ngomkhwanazi sivela kule nhlangano ebizwa kuthiwa ithuleleni inhlangano encane zama ukwenza umehluko ke empilweni zabantu namhlanje ke sivakashele lo mfowethu la kanza kwethu ongibikela ukuthi ke unenkinga ucela ukuthi avele azosibikela udaba abhekene nalo lento yoku-accuswa ngesimo sokuthi thunukubezile kodwa wena ubuthi awazi nokubeza but ke naye kumfowethu ungathi ube nenkinga njengaleyo ke sizozwa ukuthi usilandisa uthini but ke ibhlungu lento kanje ngoba ngale kokukhuluma ngecase kamfethu zikhona ngempela izinto ezinjengalezo uthola ukuthi abantu basebenzisa mhlawumbe abantu esimama noma mhlawumbe izingane ezincane ukuthi zithi kwenziwe ukuthi kube ngazange kwenzeke uthola ukuthi ngokuhamba kwesikhathi seliyavela iqiniso ukuthi ke umuntu akayenzanga into njengaleyo omunye mhlawumbe usazohlala ngishejele iminyaka ehlele ejele into angayazi inkinga ke zikhona lezo kodwa ke nangumne wethu khona la uzosho ke ukuthi ke ngabe kuyena ke wehlelwa isiphi isika noma ke umuga abhekene nawo mne wethu kunjani ba Ngiyaphila baba kanjani ngiyaphila mina ngumduduzi igama mfowethu ba mina nguSifiso wakamhlophe sibonga kephi mfowethu ngihlala eClermont kodabeka oh eClermont yebo mne wethu kwenze njani baba hey inkinga yamakhelwane mina ngumuntu vele ebambela amatoho so itoho lami like laphela ngoNovember unyaka last year lophelile okay so ngabuyela ekhaya ke kwaukuthi ngoba nginqena ukuhlala phansi angisiyo vele umuntu othanda ukuhlala phansi kunomfethu osebenza ngomshini kaTshani so bengisizela yena just ukuthola amasenti nami ngiphilise khona eClermont yebo khona eClermont alright so ngo-April 17 this year yebo kungene amaphoyisa angilanda ekhaya so mangibuza uthi awungilandelana athi nginokuveza ingane kamakhelwane umakhelwane bethu ilezi lemizi ehlangene kanje umchaso elidlidlisa lapha koClermont yebo yeah so hayi angibopheka amaphoyisa ngoba angiyazi ngempela leyo nto bathi udlongole ba ingane encane ingane bathi ina 6 years yayina 6 years ngoba bathi icala lenze ngo 2018 kodwa mabe zo report manje okay ke ngiboshwe ngivele inkantolo ihlehlisa icala ihlehlisa lomhla ka10 ungaphakathi nebail oh yeah so ngiphumeke ebail 1000 mangathenda icala ngomhla ka10 nginakhona liphinde lihlehlele umhla ka18 July ngisaphuma nje enkantolo kube kufika umseshi athi ngiyaboshwa futhi sekuphinde kwakhona elinye icala futhi udadewabo ke futhi manje naye ukuthi ngambamba 2010 so ngaphinda futhi ngaboshwa futhi okwesibili ngabona inkantolo ngakusasa kwase ukuba ukuthi nalo futhi icala futhi lahlehlela umhla ka28 July nakhona futhi inkantolo yanginikeza ibail futhi 1000 nginawo ama proof nje ama bail la nginawo okay mana ke bafo uboshwe icala lokuqala le reptile ngolingana amakhelwane yebo wal attend waphuma ngebhelo attend yebo wathi attend icala ophume ecaleni wawusuhlangana umseshi yebo weqala likubophile yebo wathi usiyakubopha futhi yebo ngelinye icala lokudlongole lesibili yebo wathi udadewabo uclaim naye ukuthi ngambamba 2010 which means u2010 ngangisebenza la eNandosi and umangani yami naye wayekhulelwa uSinothando ena12 umhla ka12 January ngikhuluma nje ngane yami na 15 manje so ngangiyokwenza kanjani lokho ngibe ngisane stress ofele ngiphandele ingane ngala ngebhizi ngiyadlwengula okunye nje ongiphatha kabuhlungu ukuthi singomakhelwane yabo yini nibangani angazi futhi angazi khona unxa ukhona angikazi nje angisimi nomuntu oviolence ubujwayele ukuya kamakhelwane njwaleni nonivashelana angibajwayele nje angako kodwa kwawukubingelelana nje ngidlulele abantu ade be close oma nodadewethu lo mfethu othoba ugunda nawo utshani uphi useClermont nayo kodwa mhlawumbe udlule imizo 4 before ufika khona but mfethu somehow you must have something ongaba suspicious kuyona mhlawumbe ukuthi yini nibangani nomakhelwane
bethu ngoba ukuthi nakhona ukusiza sithola lo yamuzi uma wasizwa uyena ugogwana kuStong ukuthi athole lo muzi ngoba umuntu owayehlala khona uyena ababemanzi. So kwahamba mina ngiseshowe ecollege ngaleso sikhathi 2007. So wacela ngifonela uMathi bayamthola umnikazi womuzi sebeyakhokha. Ngasethi no phela fanele uma bekhokha bakunikeze netayitela. Wasethi hayi no uthi itayitela uzoliletha mase eseshintshile safuna ukushintsha ama details. Okay right kuhamba isikhathi ngoba sesifuna uku-extenda sibaningi nathi ekhaya. Ngeke sikwazi ukukhona ukuthi singahlala ku-forum. Mase siyabuza indaba etayitela umuntu lo akasatholakali. Nogogo lo akasamazi ukuthi ukhonjwa kokolokhuzana koSandi. Yabo. Which nakhona into engabuye ngiyicabanga ukuthi mhlawumbe ngenzeka ukuthi lento i-involve umuntu wasekhaya ngoba ngeke ngize ngi-accuse ngokuthi fanele ngirapile. I-rape iyabopha bafu. If ngiboshwa ngizoboshwa iminyaka vele ukuze benze inhloso zabo mhlawumbe bazobulala uma bagcine bedla umuzi ngoba phela mina umuntu omdala lapha okwaziyo futhi ukuyena umuntu oyi-breadwinner. So nje nginenkinga enkulu ngoba bengicela nosizo ukuthi mhlawumbe ngisizakale ngesimo esenzakalayo ngoba ngempela angiyazi lento. Ukuthi anginawo amandla ukuthi ngikhokhele ummeli. Kodwa nje baningi abantu abake babeka amacala afana nalawa. Okuyikona ukuthi egcineni utholakala ukuthi mhlawumbe kwesinye isikhathi angatholakala nokutholakala umuntu ukuthi ngempela wayengenza ngalutho. So nje angazi ngicela nakubantu ababukayo uhlelo lolu ukuthi ziyenzeka izinto ezikanje. So umuntu kangena enkingeni efana nale kodwa usizo uthola ukuthi akalitholi ngenxa yokuthi umthetho nawo uke ufavor kakhulu abantu besifazane. But bengayilandeli indlela yokuthi ngempela uyenzile akayenzanga. Wesiphathi leli cala amacala amadala wonke ukuthi babethuleleni sonke lesikhathi ngoba phela singomakhelwana. That's why ngize ngisola na kanjalo ukuthi ngenzeka mhlawumbe ukuthi bafuna umuzi lo ngoba phela uyena umuntu wayesisiza for ukuthi sithole le ndawo. Manje nihleli futhi khona la nonke namakrana okhona la kubophile nawo ndlahleli la. Amaphoyisa ke mina athe angimove. Move yephi? So ngimovele kumangane yami la yavoka. Ekhweni? Cha unomqasho. Ehene phela wake phela usekhweni wena hayi isekhweni. Usekhweni la straight yabo. Just phela ukuthi useqashile kodwa ke urentele indlu yakwabo la irentela house yabo ngoba urente egameni lakhe. Imfethu zasenkingeni. Lezo ngane besithi thina sinenkathi siyahlala eClermont. Lezo ngane mana ke manga basizonga kuzo. Cela ukuphosela ndibamba lama. Ukhuluma ngayo lento leya. Ngibe ngisathi lezo ngane into eyisimanga ukuthi iminyaka yonke le kusukela 2010 kuze kube imanje bezifika ngaso sonke isikhathi zidlali nje phambi kwethu sonke isikhathi. Ingane inukubeziwe usually iyamesaba i-perpetrator yakhe. Yona into engiyazi but zona besikhululekile nje. So iyona into exakayo ukuthi unukubezwa isuke phi indaba yakho na yona into esihlezi sizibuza yonke. Isuke phi ngoba ingane bezidlalela nje nezinye ingane ezekhaya lapho. Wena bazodefend indoda yakho wena. Yabona nje Bazosha njalo ngempela but iqiniso yilona le. Bazothi nje unodefend indoda yakho wena kulento ebuzayo. Bazosho njalo abantu but nje ubuza into yama fact yabo. But ke I know. Ngoba futhi ngike ngahamba eClermont 2016 ngiye eNtshanga. So nakhona eNtshanga ngathola umsebenzi 2017 ngangenza i-road construction khona. 2018
February ngoba sengihleli igcine ngabo November, January, February. Kwase yafona uma wathi hayi uJohn umlungu wakhe amsebenzelayo ungitholela umsebenzi Howick. 2018 March 5 nginayo iproof yakhona futhi document. Ngisebenze lapha for 3 years ngoba ngize ngabuya ekhaya lapha nga-retrenchwa 2020. So ngase ngibuye ekhaya ngo-2022 ngoba sengithola umsebenzi futhi la eWestmeath Sanitec. Ngithe ngibuya 2022 lezi ngane bedlala khona ekhaya. Yabo. Kuukuthi ke bathe iyofunda 6 manje. Ifundo 6 angisho njalo. eGoli. So mabefika eGoli bathi yabuzwa i-social worker ukuthi ikhona into esekuhlukumeza phambilini. So yathi ngane ke imina futhi engayinokubeza. Kanti mina ngaleyo mnyaka ngangingekho eClermont. Ngize ngabuya 2022. Oh, lento iqhamuka nge-social worker. Yebo. Nje nginenkinga ngempela ngazi ngempela ukuthi ngasizakala kanjani kulento. Ngoba yabo nje nami iyehlisana nesithunzi sami endaweni. Kweba namacala nje. Ekhaya nje. Usobukela njengabantu abayixhangxhangu kanti asibona abantu abanjalo. Kweba namacala nje baphelile abantu bethu yabo. Singeke sikuphikele phela singeke futhi sithi uyenzile into yabo. But nje mfethu kuzofuneka uzame nawo uphakamule ngayo yonke indlela enkantolo uzokwazi ukuthi uveze ubufakazi bonke onabo. Yabo ukuze inkantolo izobona ukuthi ngempela iqiniso ilona lephi kule ndlela. Yabo. Mfethu. Kinale fiye leyo yokungahlalisani nomakhelwane yabo. Because egcineni niyadingana. Because makhaya nomakhelwane abantu abasuka kude kufanele bafike umakhelwane wakhe sekhona ukuzokuthi noba noma whatever kwenzekayo bawubuza kumakhelwane ngithi yabo. But thina sometimes ngize ngiyiboze uma ngidla kule mizi le abantu abalizama lePondo ngapha koDurban North. Leshanga ngothango ludo lapha yabo. Ubone ukuthi abantu abanemali babevele bengayifuni iminxeba nesicefe nje ngithi yabo. That's why lapha uphila impilo yakho nje la ekhaya egcekeni phume ngemoto nibinga lamanhlangano esangweni kuphela ingena kwakhe kuphele kanjalo yabo. Thina umuthango manje ubona kamakhelwane ngale ngisho washa iphedi mewasha ama-anda nemechithana uyabuka nemechitha isikhokho yabo konke lokho uyabona igross engena ngale kunjani kusuka nomona uyayibona ifurniture engenayo yabona nje yabo inja yakhona iyasukiza ngapha mongenanja wena iyabhosha inja la ngithi yabo safanele niyeni bange lokho nje ukuthi inja yakho sengizophipha manje inja yabo kusuka umsindo yabo. Yabo mhlambe but ukungabi nazo ke phela indawo because indawo asinazo thina abantu abantu abamnyama asinawo umhlaba. Kunjalo. Asinayo indawo because kahle ngempela uyabona ukuthi kufanele ngabe umuntu wakhile lapha nomunye yakhe laphana ukuze kucaceke makusuka lo iyosukela loyana manje thina yabona nje mfethu akukho right ngenza ukuthi ukuhlala ngingazwana akukho right. Kubuhlungu kodwa mfethu ngoba lando yamuzi sawuthola nje i-development yawo yayingekho esimeni. Sayilungisa sayiplaster sayifaka ama-tiles sayifaka o-ceiling board sashintsha isicapha safaka i-sliding door. Sema sasasimba nje ngaphambili kwaqala izinkulumo zokuthi njengoba sasimba la singalimazi ogesi. Manje into eyinhlaka futhi ukuthi ngoba phela simba egcekeni lasekhaya siyayazi into esimba ukuthi masimba la ngeke size sifike endaweni kamasipala. Yabona manje. So nje ezinye zezinto lezo ezigcina nami zingiconfuse ukuthi awusho ukuthi abantu engangibakhonze kangaka bona bangangicabangela into embi kanje. Yabo nje abanje lempilo esiphilayo kuhlale sidlile. Ayibhlungu ngempela lento engenzeka. Yabona nje kwenza bangisho ukuthi bangezinto engekho nje yabo. Ngoba nami ngokuphuma nje uphuma egcekeni ekhaya. Ngithi amanzi ampompi yabo.
ngihambe ngifaka umhlane ngihambe yabo nawe umuntu kuza ke uyathakatha akithi yabo ila ngendlela ingqondo yethu esilimele ngawo thina abantu yabo lento ehole singazwana yabona nje ngawenzile example mina ukuthi sithi sihamba nawo ngumZulu athatha inkuku emnyama noma emakhandlela bopha bafake naledi etho ngathi bese liphosa kade egethini kwakhe yabo yabona uma uphuma hawa yabona nje hayi hamba yohlola uyakuthakatha yabona nje mfethu yabo wabona sinayo ibelief enjalo ukuthi ungagcina kodwa phela indlela ekusuke kwenzeka ngayo ungaze nawe ucabange kanjalo ngoba ukushayele nawo ukuthi ulengeso plastic yabo ungazi kodwa ukuthi faye senze njani ngoba phela nawe usuke izamela indlela yakho awumhluphanga omunye umuntu mina ngahlukunyezelwa nje ukuthi ngitshale nje icluster garden Hlezobani khona lapha endaweni omakhelwane ke babebambisene ngoba kwakuyindawo eyidampi lapha kahlahle emva kwasekhaya kwakuyihlathi sebelahla izibi yabo so ngayibuka lenithi ngeke lendawo lezogcina singasabukeki kahle ngayiklina ngabiza abangani bami nje sayiklina ngavula ingadi unfortunately sasingakawalungisa amanzi sasanda kuyithenga so ibhili yakhona hey too much so sase sicela omunye umfethu wakhona endaweni wasitshontshela kulamanzi lawa emitha lensimbi yakhumbula umngeni water yeah so when day 6 ukuthi ngiyachelela ngehose pipe omunye umakhelwane waseyangibuza unwathatha apha amanzi ungabe njalo sentshontsha amanzi ethu yabo so indaba zaqala lapha eziningi ngoba kwagcina sekufika nomasipala mayicheck amamitha wabona ukuthi hayi awekho amanzi antshontshwayo la ithwena sayesabonakala ukuthi besithatha amanzi lapha kule mitha edala kodwa ke sekwalungiseka ngoba sawathola lawa uhulumeni amahhala kwaza kalukhona mfethu bese sinenkinga ngempela mfethu kubhlungu nje yabona I hope naye ke mhlawumbe umseshi ke yabo ngoba libona abasuke bephethe idokhetha abaziye babonayo nabo yabo ngoba into eshayayo leyo uthi nomseshi nje noma ebona ukuthi hayi la uyafabricate evidence ekhona yabo aqhubeke naye ahambe phezulu kwalokho lokuqinisekisa amalungelo ke naye suspect naye kumshushisa sithemba ukuthi bazokwazi ukubona iqiniso namanga kule case yakho ngoba uma ukuthi icalo lenzile ngabe ngalodlongole phela umuntu futhi indawo yawo but manje ngoba ukuthi uyasukela nakhona futhi justice must prevail kunjalo yabona ngempela nami ngikudingayo lokho ngoba ngaba ngikho la kube mhlawumbe lonto ngiyenzile and ke uyabona nje mina sengibuka ngale angisekho la should the court acquitted you yabo ngizohlala kanjani yini ezolandela abazoyiplana uma ukuthi mhlambe ngempela ke uplaneliwe uyasukelwa awuyenzanga lento inkantolo lokuyithola ngempela ukuthi hayi la uyasukelwa yini ezo next time ezo because bila ngeke bayeke yabo nawe uma ukuthi ngala ingane uyidlungulile zizohlala kanjani izingane nawe izikusapha yabo konke lokho ne because nawe uma ukuthi usuphumile uhlele ekhaya awazi kusasa yini ezoza yabo because uhlala kanjani nomuntu ufana nentombi yakho uma ingavuka yabona nje mfethu umuntu okwabhekana nezinto yabo abantu bafika sibikele umuntu mfethu nje wayekhala la kukubi kade kumnandi lentombi izolo yabo singekho but ngakusasa intombi evuka ihambe yasenda imessage yathi angigezile njalo yes ngiphambi kwase police station la ngikhona yabo yabo that SMS yabo angigezile ngiphambi kwase police station and the lady was demanding 15,000 yabo wayepaquza ukuthi ngiyakhumbula yabona sisiza noMpungose and Mpungose was sticking emthethweni ukuthi ungamniki imali yabo akenza kwenzayo will deal with it in court angithi yabo because once lo utakazela ukuthi ngempela mangasangena epolice station yabo zonakala isemsebenzini limele emsebenzini ireputation yakhe angithi yabo so ngale SMS umqondo wavelwa lokho because ufuneka athole le mali uzamnike yabo nathi fika lokho because zamugeleza le mali bafethe na yabo nami ngiyafika ukuthi abantu bathi hey nansi message usibaba ubhekene nenkinga la ngithi yabo it may kodwa yabo ukuthi umuntu uyahamba ejele
uhephuka imessage angigezile ngiphambi kwase police station njengamanje engizama ukusho ukuthi lezi zinto accuse ngama rape yabo asuke ngekho inkinga mfethu yabo ngoba into ongayazi ngempela ayiphikeki yabo ayiphikeki yikho ngoba ngithi nizohlala kanjani after all this yabo uzobabheka kanjani wena ingane lezi phela isakhula nawe ziyakubuka umalume amakhelwane ngithi yabo uzosibheka kanjani uma kukhona okwenza umcimbi noma kuvela isifo ngapha nisazohambela la yini yabo but umuntu osuke enza into ayicabangela futhi ucabanga manje yabo ukuthi angenze manje but ngemfethu no angazi mine wethu nabafethu ke sinaba babameli la sebenzisana nabo bazoloza udaba lwakho ngithi yabo siza mhlawumbe ukuthi nabo bangadvise abathini balekela abathini esimene esinjengalesi yabo ilokho nje engakuthembisa njengamanje yabo moving forward but siyabonga mfethu ukuvela kuthina kathwele nizoshare udaba lwakho yabo ubuhlungu lokwehlela ungaphandle ngebheli lot mangathiwa nje ibheli ngoba nje okunye okungimangazayo phela inkosi yenkantolo ayikwazi ukuthi ikunikeze ibheli usanecala elon futhi manje kwakho ukuthi usawa phela ukuthi ubungathathwa ngani simdisa kana amacala amabili kanye kanye afika ngokuhlukana yabo abasefika mhlawumbe saze lesithathu nje mhlawumbe kwagogo wakhona kothi umthintile azwadesho kwagogo wakhona mfethu kata nje singeke sasathi sethi hawu nesalwazi usithintile mne wethu yabo ngempela ngoba nami wangithinta abantu abasesocial worker yabo wangithinta ofana necala lale transcorp lelo umuntu washawa escape umakaketshezi lapha yabo thula wona makaketshezi yabo icala wazi ubona ukuthi yabona-ke lelali kodwa umuntu uselinyaziwe washawa but ke ya angakhulumi kakhulu ngalo but ke umfethu uzoyithola ijustice letha ke nashole bona abantu balapha nakabhinga ngabhinga ngithi yes uzoyireceive but ijustice nawe ke kunjalo asazi ukuthi ugogo wakhona hawo mhlawumbe manginenja yakhona ayinanje yokubheka hawo nami wangithinta le wangithinta umsila nje kanti nokuthi ibhaso passport yabo izinto ezikhona mfethu yabo angisho ukuthi mhlawumbe ngizothi udlule lokho kwakhona but ke ilokho okuthusayo i-timing yabo yama charges akho kufana nama charges osopolitiki masebelo osopolitiki sebethe wathi omunye wabo uyihlakaniphi asibamba kashawe ngamacala ngithi yabo ngoba mhlawumbe bekuremove kwiposition lapho sokuzoyicontest whatever ngithi yabo uzothi uchache corruption kanje uyeza futhi ngakusasa ukuthi yapha ngebail yabo bakunamathisa ngelicala futhi yabo because basuke sebe advise lo uthi hayi simshayela ngamacala kanje nawe uyachargewa futhi nekuthiwa nje hayi irape ngibambeni ngayo andiyabo kusho nje bekuthiwa nje udilika jele ngoba ithi rape hayi na inkosi enkantolo yayisho ukuthi hayi ngeke ndoda ayithola udilika jele la mina ngenisaba abantu besimami hayi irape ingozi nijele ngiyalazi ngidabule lawo nje ngithi yabo usithanda ke iskate lo bakhuzela kwasana ngithi yabo yabona uhlala driver nabe hlala siphoseke ehlahleni kuthiwa yabo baba hey izinqengaka bopusha umkwakho yabo uhlale bekuthi abakazi ngale yabo mina ngibuya khona ngale yenzela imali amantombazana kulezi imali abayifaka phambili uthando nje luza masebekhathele no mfethu bazoyibona abafethu banike mhlawumbe i-advice labanganika i-advice ikhona ngithi yabo nathi ke mhlawumbe ke masi khona engage mhlawumbe nathi again siqhubeka mhlawumbe nathi so simonitor necase yakho ukuthi ngempela i-receiver i-justice ngendlela okuyiyona ne-attention right yabo ngajabula kakhulu yes sizozama nje nathi sibheke ukuthi kuhamba kanjani yabo nathi sibheke phela amalungelo ey'ngane uma ukuthi iy'ngane wayithinta hayi ngempela hayi hamba khona umuntu ongezwa uyodla amala laphana so khokha thina intela ngithi yabo yebo no mfethu ngiyabonga mne wethu ukuthi nje uzosilandisa ngosizi lakho asithembe mfethu ukuthi uNkulunkulu uyazi ohleleni ngiyabonga kakhulu ngiyathemba kodwa nami ukuthi uNkulunkulu uzowenza umzamo hayi mfethu na sengisho nje nakwabanye abasacabanga ukwenza into efana nale ukuthi nabo babheke ngoba phela ngiyazi ukuthi umthetho wesinye isikhathi
uqinisa isandla kubantu besilisa kodwa nje ngiyacela ukuthi bayibhekisise kahle into before bethatha isinqumo ngoba baningi abantu ababoshiwe baboshelwe izinto ezingekho kulukhuni ngikhuluma nje kuyimanje abanye badonsa iminyaka kulukhuni yebo ningangibuzi ngiyanazi nene kuye kuthi indlela ikanje indaba kaGugu iphelaphi anokusijaha abanje basithule nje sizokhuluma sefuneka sikhulume nani ke thulani nje ningalibuza indaba kaGugu basiqhubeka isikhathi kamfethu ne malokho nibuza indaba kaGugu uma sefuneka siyikhulume yabo engakusho ne wash the space newethu ngiyabonga mfethu ngiyabonga mina silande inhlanhla mnewethu South Africa laloko udaba lamfethu bezosilandisa ngalo into emehlela abheke nayo ukuthi ke uchajiwe ngamacala erape ahlukene but ke ifamily eyodwa yezingane zamndeni owodwa charge ngekhathi ezingafani asazi ke nina nizolala nizwe ukuyikhona okuright mhlawumbe ukuthi lokho eqiniso lokho mhlawumbe kwamanga nani ngiyanazi niyakwazi ukucubungula lapha amathuleleni amahle siyabonga kanza ukuthi senthanda nisala kahle emakhaya